liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uphombela isitimela samampondo baba mkhulu phakade amen. Waba isilomo kanjalo lo mntwana omzukulu kaShembe okuthiwa uBenjamin, ngoba ngisho uShembe uma efundisa yona inhlalisuthi izinsizwa zamaNazaretha ukugida wayisuke ekhona uBenjamin. Uma uShembe esebakhombisa ukuthi uma kugidelwa isihlabelelo esithile sigidelwa kanjani, wayethi uma esenza benze kanye naye uBenjamin, ebese esho-ke uShembe ukuthi kunjalo nje maNazaretha njengoba naye uBenjamin enza. Bonke babezibuza ukuthi le ngane encane iwufunde nini umgidi. Lapho kwabonakala khona ukuthi le ngane inezimanga nayo zasezulwini, ingane ephethe imfihlakalo. Yakhula le ngane yaze yahlanganisa iminyaka emine, ilokhu iqhubeke njalo nalo ithalente lawo lokugida. Nabo abelungu babephuma bengena kuwo umuzi wasePhakameni bemenywe ngabanye phela abelungu, okuyibona ababebone le ngane eyisimanga. Babethi abelungu uma benza lolu hlelo labo le-tourism bengalenzi iphutha ukuthi bengadluli emzini wasePhakameni, njengoba lo muzi wawusudume nakhona phesheya kwezilwandle ngenxa yakhe loya mlungu owayengabatholi abantwana, owagcina sebuyile ezobonga emzini wasePhakameni, ngakho ukuthi wayesethole yona ingane yomfana eyinikwa uyena uShembe. Undodana wakhe omdala uShembe, lona uyena phela ozala lengane, uhambela kude ngoba udaba wayelazi. Wayezihlalela kweminye imizi yakhe uShembe ezibhekela yona imfuyo kanye nawo amasimu ayabelwe wuye uShembe ukuba kube ngawakhe. Wayezingakhathazi ngalutho ngazo izinto ezaziqondene nebandla ngoba wayazi kahle ukuthi into kababa kanye nabo abafana bakithi abancane abeza emhlabeni ngenhloso kaNkulunkulu yokuba kwenziwe umsebenzi wakhe webandla laseBuphakameni. Kwathi ngawo unyaka ka-1934 uJanuwari emzini wakhona ePhakameni kulungiselwa uhambo phela oluya khona entabeni eNhlangakazi. Kwakuphithizela kakhulu lapha emzini wasePhakameni, nabo abantwana bakaShembe laba bazalwe ngaso isibonakaliso bakhona. Ilapho wabonakala khona yena umntwana lona wokugcina owayebizwa ngaye u-Amos, owagcina esebizwa ngenyanga yezulu, eyongena endlini lapho kwakuhleli khona uyise onguShembe. Ufika kuye uzomxoxela ngephupho lakhe. Leli phupho wafike wachazela yena uyise onguShembe ukuthi uphuphe khona lapha emzini wasePhakameni kukhona isililo, kunabantu ababengunge umuntu othile owayelele phansi ekhombisa ukuthi ushonile. Angazi ukuthi baba lokhu kusho ukuthini. Wabonakala esethule uShembe, wabheka phansi wabheka phezulu, wabe semthuma lo mntwana wakhe ukuthi akahambe ayobheka loya muntu ababekhuluma ngaye ongala ngemuva kwezindlu ukuthi ngabe usekhona yini. Nangempela wahamba umntwana lapho ayethunywe khona, kodwa enokumangala kanye nemibuzo eminingi ngoba phela bathi uma bembikela uShembe ngalo muntu omude kakhulu ohlala lapha emva kwezindlu ababedlala naye besebancane, kodwa uShembe wabaphendula ngokuthi bengaphinde bekhulume ngaleyo nto ngoba yinto engekho. Kodwa namhlanje uShembe isikhona futhi. Wafike wayibheka leyo ndoda umntwana bameshana kayisekho. Wethuka kakhulu, wabe sephuthuma khona endlini lapho kwakuhleli khona uShembe eyobika ukuthi
akasekho lo muntu ongumdondoshiya. UShembe wabheka phansi, wabonakala esevuma ephefumulela phezulu ukuthi yebo. Kodwa manje ukuthi achaze phela leli phupho eliphushwe yilo mntwana akaze akwenze lokho. Kodwa kwathi ngosuku olulandelayo ngakusasa, lo mntwana kaShembe okuthiwa inyanga yezulu wayehamba lapha egcekeni esuka khona esitolo lapho ekade ethunywe khona. Iphupho lakhe lenzeka lapho ebona khona isixuku sabantu esasizungezile okuthile kwakulele phansi. Akabange sasondela kakhulu kodwa wabona kuvela izinyawana zomntwana omncane. Ilapho aphuthuma khona wayobikela yena uShembe ukuthi ukhona ingane elele phansi, abantu bayakhala sengathi lo mntwana ushonile. UShembe akaze aphendula kodwa waphefumulela phezulu. Wabe seyahamba lo mntwana ephuthuma khona esixukwini ukuyobona ukuthi ngabe ngubani lo mntwana. Wathi uma efika esixukwini esebona ukuthi ngubani, kwathi makawe phansi lapho ebona ukuthi nguBenjamini lona olele phansi okhihliza amagwebu, useshonile, owumzukulu wakhe uShembe. Usekhiphe naso isinkwa okuyisona esasolakala ukuthi sasifakwe ubuthi, bamdlisa sona. Ilapho kwakukhona inkombankombane phakathi kwawo amakhosazana ayegada lo mntwana ukuthi ngabe ubani omdlise lesi sinkwa esinobuthi. Ngaleso sikhathi lo mntwana wayeseyihlanganisile iminyaka emine. Lokho kwavele kwayiqeda nya injabulo yakhe uShembe eyayisiqalile. uShembe wayitholakala ethule kakhulu ngaso leso sikhathi. Wayesevele esazi ukuthi uye uBenjamini umzukulu wakhe sebembulele, ubulawe yiwo amaNazaretha, okusho ukuthi amaNazaretha aba nomona ngalo mntwana ukuthi uShembe wayesemthanda kakhulu. Kwakukhona futhi ukuthi ayesola ukuthi uyena uzothatha isikhundla sakhe uShembe uma esehambile emhlabeni. Lawo makhosazana adlisa yena uBenjamini yiwo lawa inkosi ilanga eyayikhuluma ngawo eyayithi kwaba khona amantombazana amadala ayethi ahlakaniphile. Yiwo impela lawo mantombazana ahlangana nabo abefundisi nangaso isikhathi senkosi ilanga, lapho babekhanda lona icebo lokuthi uhlalwe esihlalweni sakhe uShembe omunye umfundisi, bese kuthi omunye ebe usekela waleyo mfundisi owayohlala esihlalweni abe inkosi yamaNazaretha yomgunyathi. Kodwa base bebonile ukuthi nangu lo mntwana omncane okuyena ozosiphazamisa kulolu chungechunge lomgunyathi. Base behlanganisa ituro laba befundisi benala makhosazana amadala, kanti uShembe kwakungelona lelo cebo ababelicabanga, ngoba phela uShembe wayekuchazile ukuthi lo mntwana uyoba inkosana yomndeni wakwaShembe, okuyena oyoba inzala abantu andise isibongo somndeni wakwaShembe. Njengoba labantwana bakhe ababili, lona phela wayebizwa ngaye inyanga yezulu nelanga lamalanga, kwakungebona abantwana bakhe, kwakungabantwana basezulwini. Ayenikezwe ngawo umyalelo uNkulunkulu ukuthi abakhulise ngendlela eqotho, angabafundisi imikhuba yasemhlabeni nemikhuba yabantu. AmaNazaretha adideka kakhulu ngalesi sikhathi ngoba phela uShembe wayekushilo entabeni enhlangakazi ukuthi ngobani abazohola ibandla, lapho ayibeke khona abefundisi ababili, uMnqayi noMzobe. Waphinde wabeka yena
u-Amos owayebizwa ngayo inyanga yezulu kanye naye uGalile owabizwa ngayo inkosi ilanga, ukuthi bayoshiyelana inkundla ukuhola ibandla. AmaNazaretha athi ameni akhuza ingcwele, ebe efile ubuthongo kanti awayizwa yonke lento yayikhulunywa ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi eshumayela futhi khona emzini waseKuphakameni ukuthi nginiphathele amakhosi amabili, enye yasegingindlovu emzini waseJudiya, enye yasezweni lakwaMthetho. Ngalapho amaNazaretha akhuza ingcwele, kanti ayesebuthongweni ngegama lenkosi. Inkosi yenzela ukufihla abaholi bebandla abazolandela, ngoba phela nabo babeyoba yizo izisulu zalamadube esandlwana ayegcwele kuwo umuzi waseKuphakameni, efafaza wona umoya wokungcola. Amadube esandlwana ayegcwele umuzi wakhona eKuphakameni, inkinga yawo ayingakwenzanga kufanele azokwenza kulo muzi waseKuphakameni, ukuba belande obabamkhulu babo ababefele ezimpini zasesandlwana, ngakho ukuthi bebanikelele bephinde bebacelele intethelelo kuwo umuzi waseKuphakameni. Balibala yikho ukugida nokujabulela ukuhlabelela. Babe sebenqotshwa yiyo imoya yasemandulo yobabamkhulu babo eyayingcolile, imoya yezimpi nemoya yobuthakathi nemoya yokuqhatha eyehlela kubo. Babe sebekhohlwa babekuzele kulo muzi waseKuphakameni, babe sebefuna zona izikhundla, baze babopha lona itulo lokubulala umzukulu wakhe uShembe. Lowo moya walabo befundisi nawo amakhosazana amadala awuzange uphele kuwo muzi waseKuphakameni. Ilapho waqala khona ukudlondlobala, waphuma kulabo befundisi ungene kwabanye abefundisi, kuze kuzoba yiso lesi sikhathi sanamhlanje. Lo moya wasemandulo ulokhe ugqilazile. Yeguqa lapho ekumkelela mzula amafutha omkhovu uDunto mneso phakathi. Amen.